everyone, hope usuku lakho luhamba kahle. So kune video ke etrendayo lapho khona uKhuzani benoLimit Nala kungathi khona ukuxakazisana phakathi. Bathi uKhuzani usuke edelela uLimit. Asazi. Kodwa ke nje uzoyibona nawe le video le engikhuluma ngayo. Ngibonise bese uyasho ke wena ukuthi wena ngokubona kwakho ngabe baqinisile yini labantu laba bathi basuke bexabana, but mina owami umbono ngibona ngazuthi nje ayikho nje leyo nto. Abantu banehaba bahlezi benehaba bahlezi befuna ukuqhatha abantu. But ke ngizokudlalela ke leyo video leyo ngingakumoshela isikhathi sakho. Also ngeke ngikwazi ukuthi ngikudlalele umsindo we-video ngoba isuke idlala ingoma yaLimit, so izothola i-copyright. So uzobona nje kukhona into ayishoyo uKhuzani but ngeke ukwazi ukuzwa ukuthi usuke ethini because izothola i-copyright. Ashone khona ke ngabe ngisakudlela ke esinye isikhathi sakho. Musani uqhatha abantu, musani uqhatha abantu. Angiyiboni mina lento eniyishoyo. Nalento yokuthi bathi njobe esuke ephakamisa isandla usuke ethi I fuck off. Yazi abantu bazomqhatha izwe. Anyways ke bekuyiyona ke i-video yanamhlanje lena, sivala la sibeka unqi. I really hope to enjoy le video. If uyi-enjoyile ngiyacela ukuthi usmash lo like button, uphinde usmash nalo subscribe button, and mina ke I will see you in the next video. Bye.